Yabona manje ngifuna ukuvula iqembu elisha elibusayo nami. Ya kuzothiwa la ya Freedom Fighters. La Freedom Fighters. Leli qembu leli bafowethu kuzobuyi LFF abantu besilisa abathandani nomuntu oseke walala nendoda. Uma wathandana nentombazane eke yalala nendoda uyaxoshwa endaweni uhambe ohlala le oDubai le kwezinye indawo ezingenamthetho. Ngoba ama-divorce njengoba engaka yiyo lento yokuthi abafazi sebeyaqathanisa amapipi wethu. Ya. Nifike mina Nkosi yami nesipipinyana lami lelincane elingaka kanti yena ujwayele into engaka. You understand? Ngithi ngiyangena Nkosi yami ngijuluke ngibe manzi naye ekhalisa mesisuka lapho ethi hawu wayengcono usibanibani noma engenayo imali Nkosi yami angidlulele phambili mhlawumbe ngizothola omunye. Uyayibona lento leyo? Kodwa uma kuwukuthi umuntu wakho bafowethu ngifuna ukukhuluma nje le nto le. Uma kuwukuthi umuntu wakho lo othandana naye ohlala naye lapha endlini wamthola iy'ntombakazi muntu engazi muntu. Wafika wena kwaba wona oqala nawe wayiphatha kahle wawumaqondana wakhe. Angeke aze akuhluphe ngokuthi aqathanise alinganise manje ameje manje yonke le nto. No, uzokujwayela wena nepipi elincane. Uyayizwa le nto leyo? Right. Okwesibili, uma kuwukuthi uzoshela intombi kumele ukuthi uyikhumule isicathulo, bheke kahle ubhozo yabo nje phakathi kabhozo. Ungabona la enzwaneni la phakathi kabhozo nalolu lude kuvulekile. Makuthi unepipi elincane, hamba shiya. Ya. Uzokuhlupha lowo muntu. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Ungabona nje enzwaneni kuso kunento eso ubhozo lo nalokho kunye kuso. Shiya hamba mawuzathi unepipi elincane. Okay. Ngikhuluma nje iy'mpawu. Ungabona intombazane nama-lips angaphunga lenja nje. Uzathu unepipi elincane. Hamba mntanami. Ungasondeli. Ya. Imithetho leyo ezobe iseqenjini lami lokubusa i-LFF. Ngoba manje ama-divorce bafowethu nalento yasemasontweni okuthiwa awulali nomfazi ungakamloboli. Iqiniso i-right lento le isekisi. Kodwa manje ibuye ibe inkinga. Ibe inkinga futhi. Uthola lo mfazi lo uyinikele esontweni this year. She is 25 years nabantwana abawu-4. 4 kids. Afike lana esontweni ayinikele abhabhathizwe abe right. Okay. Mase ibhabhathiziwe. Muhle Nkosi yami sisi wabantu bese wena uneminyaka ewu-27 akwazi umthinta umuntu esimame. Nkosi yami awumazi lokhu sonta la ekhaya. Wathi uzalwa nje umama ubaba wakho noma wakho babesonta la ekhaya. Awukazi umthinta umuntu wesimama. Lo muntu uney'ngane eziwu-4 Nkosi yami. Whether ziyaphila either zafa kodwa ziwu-4. Wayikhipha noma wayigcina kodwa ziwu-4. Ngoba emntwini wesimame sibala ukukhulelwa, yabo? Ukuthi yaphuma noma kwenzakalani ziwu-4. Zonke lezi ngane lezi zinobaba bazo. Uyafika wena. Awazi nokuthi umfazi wenziwa kanjani Nkosi yami. Fika wena ne-experience yakho engekho. Fika la emfazini uyangena. Usulobolile leso sikhathi. Lobolile washaya zonke Nkosi yami waqeda. Sofika emfazini manje dololo. Umfazi ufana nokuthi ufake le nto le toothpick la endlebeni ukuthi madoda. Lo mfazi athi mezolala nawe aqala acabange i-ex-boyfriend yakhe engasekho emhlabeni ukuze imizwa yakhe ivuke. Uyabona? Leyo nto le dangerous ngoba
lo mama lo uzohamba ayofuna into ayaziyo. You understand? That is why kudala wawuthi umfana wawukhethelwa intombi. Babebheka abazali bakhe intombi phela angithi yazi ukuthi abantu abadala bayakhulumisana endaweni. Yabona nje isigodini sakini kuyaziwa ukuthi iy'ngane ey'phethe kahle yiphi kanjalo kanjalo. Ubaba wakho noma isihlobo sakho ozosithuma ukuthi sikufunele intombi, yisona esasihamba siyokhulumisana nogogo ababebheke amantombazane, iy'ntombi, ukuthi ingabe usahlangene yini na lo umfana yena unjani, baqondanise ngoba abantu abadala kwakwenziwa kanjalo kudala. Ingakho noSamson wathi mese ekhulile wathi usefuna intombi, abahambe bayombhekela emaFilistini. Yayizwa loo nto leyo. So wena 15 years-ke lapho Samson. So bafowethu kubaluleke ngempela ukuthi uma kuthi uyijongo ubheke, ungawuveli nje nkosi yami uyingane umfana awazi lutho, awazi umthinta umuntu wesimame, uyosukela umuntu osekudala ehambe egudla esiphunda akusenalutho, uhambe eqethuka ebheka phezulu evula iy'nyawo sezuyistar, unesitifiketi sokulala, wena wazi lutho, uzoba nenkinga, nivele nizohlukana naloyo muntu. You understand? Kuhle impela ukuthi umuntu ayigcina azangena emshadweni, kodwa kunobungozi. Ingakho bafowethu, kodwa nkosi yami, yazi isikhathini esedlula, ngisasho ukuthi kudala phela manje, hayi aniyithandi leyo nto, ngiyazi. Esikhathini lesiya, long time ago, not kudala, kwakuthathwa ishidi, kungathathwa ishidi elimhlophe lendlalwe phansi makuwukuthi umakoti usengenisiwe ekhaya, lendlalwe phansi ecansini okanye embhedeni makuwukuthi umbhede wawukhona, noma kungelona ishidi elimhlophe, okuthathwa something eyayimhlophe, yabo, yendlalwe phansi, noma isikhumba esimhlophe okanye senkomo noma esemvu, sendlalwe phansi, bese kuthiwa mfana nentombi lalani la kulezi iy'ngubo zendlalwa o-anti, zigcetshwe o-anti ekuseni noma ogogo, abantu abadala okuyibona abakubhekile mfana, abakini bakubuke jaha. Okay, kumele nilale laphana nobabili ukuze kuzotholakala ama-stains wegazi awukuthi ngempela ulithole lisahlangene leli khekhe. Uma kuwukuthi akukho lutho kodwa nilalile, yayithathwa leyo nto leyo isongwe kahle, okanye ishidi okanye isikhumba, ne, isongwe kahle, bese kuyiwa eziko kuyothathwa ilahle elikhulu lifakwe phezu kwaleyo nto leyo, ishidi noma isikhumba noma yini, ilahle elikhulu lizoshisa, ngithi lishise lize lofika phansi, bese iyathathwa le nto leyo phindise emuva kubo kwentombi, yimeseji, thunywa umuntu uthembakele ahambise le nto le, naye akazi uphetheni. Uma bafika bayayivula leyo nto, bayabona ukuthi ingane yabo itholakale ingaphelelanga. Step number 2, zayibuya zonke iy'nkomo, zonke qalwe phansi, akalotsholwa loyo muntu, wayedatukelwa. Yayizwa into leyo, akasalotsholwa lowo muntu metholakale njalo, wayedatukelwa lowo muntu bekukhishwa noma imbuzi ezimbili nenkomo eyodwa. Uyayizwa leyo nto, okanye imbongolo. Uyezwa, lowo muntu akabi intombi yakho, akabi unkosikazi, uba umngane. Yezwa loyo muntu loyo, sekukuwena-ke ukuthi mfana, njengoba unesimo esinje la ekhaya, wenze njani ngaye, kodwa wawungabalwa nje kuthiwa uganiwe. Yayizwa le nto leyo, ngikhuluma into yakudala mina, hhayi le nto yokuthi kuthiwa umuntu wesimame uselotsholwa ngenkomo eziwu-15. Ayikho le nto leyo, ayikho iprize yokulobola umuntu akana prize. Uyabona, into eyafika nabelungu leyo.
yokuthengiselana ngomuntu. Ayikho lento leyo. Ilobola lipheli, wawulobola uzufe lokhu lobola. Yes. Ngokwesivuno sakho salonyaka uthatha uhambise umkhwekazi wakho umkhwe wakho kahle kahle umindlala isibhokile emzini wakho wayeza futhi la emagcethi imkhwenyana phela ungakhohlwa ukuthi uyangikweleta. Yes. Ulobola uzufe lokhu lobolile. Ingakho namhlanje abantu abamnyama befa kangaka, abantu abamnyama bephila isikhathi esincane bedivorce, kanti idivorce uNkulunkulu akayifuni. Uyayizwa lento ezama ukuyisho. So-ke nganza kwethu, uyabona uma kuwukuthi wena uthi ushadile, mina miningi imishado engiyibonayo, ngimenywe kuyo kuthiwa ngizoba u-MC, ngimenywe kuthiwa ngizoba umfundisi. Yebo phela sesiqede icala ngoba suke siqashiwe, kodwa mina ngizongibona ukuthi lilaka hayi lutho lo muntu akalotsholwanga lo. Lo muntu lona, hayi lo muntu lo ngeke inkunzi le. Bese kuba nale mindeni nale mizi le enza ibhizinisi ngey'ngane zamantombazane. Uthola ukuthi amantombazane awu-2 noma awu-3 la ekhaya. Bese kuthiwa ngiyafika mina ngiy'nsizwa kaSimelane ngizoyishaya. Lobola ngiqede. Sihlale 2 years. Mase y'phelile iy'nkomo zami le bese kuthiwa bese siyahluka sebephinda benza futhi lezi zinto zabo sihlukana. Aphinda lotshole futhi omunye umuntu. Ayenziwa lento leyo. Yabona umuntu once walotsholo uyohleza umfazi wakho. Right. Makuthi ngiyakuloba namhlanje uyohleza umfazi wami uzoyofa. Okay, ngisho wathi asihlukene. Makuthiwa sekufika omunye umuntu uyakuthanda ufuna ukuthi ube owakhe. Iy'nkomo azisayi kini. Iy'nkomo ziza kumina ngesikhathi samanje ngendlela ilobola elishintsha ngakhona. Angithi ngilobolile mina ngashaya inkomo eziwu-15. Mawuthi khona omunye ufuna ukushaya inkomo eziwu-15 noma eziwu-10, ziza kumina lezo y'nkomo. Bese ngiyakukhulula ngithi hambe uyogana futhi. Uzama kwenye indawo. Uyayizwa lento leyo. Kodwa manje omama benu nobaba benu benza ibhizinisi ngani mantombazane. Uyayizwa lento leyo. Nina seniyadayiswa. Yabo. Kanti lento leyo yayingenjalo bafowethu. Umuntu wayethi mefika afika lobole. Makuthi kuyahamba ababoni ngasolinye bahlukane. Kufika omunye ethi ufuna ukumlobola, wayethatha lelo lobo. Makuwukuthi umlobolile wena, nahlukana zangabe uyabhekha iy'nkomo zakho, wayethi mefika ethi uzomlobola, kuthathwe lezo nkomo lezo zisiwe le kulo mnumzane okuyena oyi-onayo lo muntu. Yayibona loo nto leyo, ukuze iqalise zingakulandeli uyintombazane. Kodwa lokho sikwenza manje, hhayi khona. Nakhohlwa ukusubscribe njalo lapho, ni-like and comment. Thank you very much. Phunga Lenja TV, le nto le. Sebenza.